Santa sabes presa estaba caída me suasa de bajo shaila no mama. Ufika kwentando ngengala leli kwaqeda umuntu amadodeni kwafika abantu baleli. Ukuthi boneni yabazi elivela ngisasa sekuphelele ukwazi. Indlela kuzoba phambili bona babathulwazi. Kungani kujosa nontombazanyana ozokhula phile ngeyakhe imkono wala ikhona. Isizukulwane sabesifazane sifake isandla somuntu lana bakubalibonile. Kasitsanda siwawizwile. Lethi phansi ngokuhlukunyezwa ngobulili phansi. Ngalamakandela sihlonipha bonke abantwana bashona ngesandla somuntu. Ngoba isengeli phansi nethunga. Akungani isithandani sikushile ukulunga. Awumuntu okosiyokulunga. Amalunga kufanele ngabe bayasukuma. Bayaphula. Balokhu amalungelo besifazane kodwa bahlele emakhaya. Balibele ukudlula abafana. Abazali babo bashona kabuhlungu beshawa. Engabezwa noma sebekala. Bathi phansi ngokuhlukunyezwa ngobulili phansi. Ngalamakandela sihlonipha bonke abesifazane abashona ngesandla somuntu. Impela amathanda ahlathela abangenamabhodwe. Uyilimaza kanjani imali yesizwe sokubakali. Umuntu akusekho ngethikulele ngobani. Abasangeni emathangweni ngoba basabitazo. Basabushaba. Ngabuhlungu babo bathathwa abazali babo. Baswelele ekhaya. Basaswele masiswele. Abasimame imizimba bayigweza. Kungenamadoda azokwazi ukugweza. Ngoba bakisayina sikhathana sikane gweza. Namhlanje sokhaya ngomuntu mhlathi. Umama usohlala ukuthi ekhaya phinde ashayelwa kwekhaya. Amadoda asayasaba umngano. Bokuthi kubanika abayayigcina imsabelelanga. Njalo. Iphisa abathula bashisa ubuhlakani. Ngoba inzala bakhe siyasaba ukuzala. Bathi bakhela ubaba amandla ezikoleni njengo Samsoni. Ngoba yadlula nasezingalweni babone emadodeni. Kanti sihlila ukwenzela bemtoda wabo amaphimo. Bonke bashokane nami. Bathi phansi ngokuhlukunyezwa ngokobulili phansi. Umntu akwazi ngoku isandla